Velo njani futhi usuku lakho esikoleni? Ayenza umsebenzi esikole. Ngani? Unjani mngani? Ngiyaphila bo, ufuna nonalana? Hawu kahle mngani engabe yajabula nje ukuthi uvashela umngani wakho indaba. Cha khona ngiyajabula ukusiphela inkinga wena usaziya nje usasinaki soma lo abadala. Hawu kahle mngani okwami nje ngaloyo ngilangilandanga futhi namhlanje. Hawu indaba uzale no. Hawu phela nje okhona nje umama wakhe namhlanje akanginakile ngoba usayithona into ayifunayo. Hayi shem dala usenkingeni kodwa phela ke mina vele ngangitsheliwe sekuqaleni ukuthi khohlwa abadala ke. Hawu kahle mngani ufuna ngithanda nani? Ngithanda nabafana abadla insangu leminyango ngeke yazi ngcono ngisho bona ufana abadla inhlanga unokuba uthanda nowabadala abadala bazokushiya nje ungenalutho. Hawu kahle kuyafana nje ngoba wena uhleli nje la ufukana nezincwadi sisi uthanda nomfana uzokuthengela ikwinya awungeke mngani phuma lapha. Angeke ngikwazi mina ukuphuma mngani ungcono ngisho ngifunda izifundo nokuba nje shemidlalo ngokuba umdala. Hayibo, nina nandawanye namhlanje kwenze njani uma phela nizwana? Hawu kahle wena ngingabe usibingelela kahle ngizosibuza into osibuza yona. Cha phela uthi ngiyaxaka nina nitshwayelekile ukuthi nitholakale nindawonye. Hawu phela nami ngiyakwazi ukuthi ngiyikhiphe ngishayise ikhanda lami ngomoya ngizobona umngani wami unenkinga ngani. Wena futhi uphi umuntu wakho ngoba ulana? Hawu kwathi manje uhlangana nomuntu wami futhi awungiyeke nje ngaloyo. Ayingeke ufetha nimeni kancane ucabane namhlanje nje ngicabana indaba niyoke nivela right. Uthi nje lona nje yabona nje unalento yakhe ngijwayele futhi umbona nindawonye lani mina ngijwayele ukuvashela. Nakho ke nje nami ngimvashelile kwahle kancane wena. Hawu awuhambe kumuntu wakho ukushiye sobabili. Wena owakho umuntu onamuntu wena uxoxa yini ngowami umuntu? Ayibo phela umuntu uyasebenza. Ayeke bafetha ngikahleni-ke ya phela vele nobuhle ngisakhonfuse ukuthi indaba elana usithandiwe yena uyangichazela isitori sakho kodwa phela vele sasivele simtshelile ukuthi akabakhohlwa babadala. Uyalunga nje uyalunga. Hawu kahle-ke wena-ke ngoba phela ayikho into engalungiseki uma ehamba nje umama wakhe mina ngiyabuyela endodeni yami ningiyekeni. Indoda esinuka omunye umama. Kanti kunani umuntu usasemntwini uhlangana kuwona okhomfitha. Ngeke ungibone. Hayibo nangilona bo. Ayingeke kodwa kuzofanele niyeke uxabana lento yini bafethu kodwa nawe sithandiwe-ke she mhla wathola lo mama wenze njani hawu uyongenzani uyini nje ayongenza yona ngeke ngize ngishaye umama uyangibona nje nami ngithi ngisaphila nje ngisamuhle ngisafresh ku-nice. Unesho ukuthi ngeke aze akushaye hawu engishayelani usaze sibanga indoda hawu kwami mngani. Phela yakhe wayithatha kuyena. Akusho lutho lokho kodwa kusalayo ngiyayithola nami lento ayinikayo nami ngiyayithola. Lo mama yamthanda izokuvithiza kushiya kanjalo ungathi sikutshela ngizobuya uze kithi. Sawubona baba. Ya nolwazi. Njani baba? Ngiyaphila yini ngathi ulate nje kunezinye ingane. Hayi ngizokubika kade ngibone ingane edlula wena ulate. Ingane edlula ngo2 emakhaya. Phuma sasiphuma asisuka sesibama homework. Ozinibadala mina bami. Abasasho ukuthi ingane zofika late bathi fobazali. Hayi, mhlawumbe bazofuna basazofuna. Banazo inamba zami. Ngizobanikeza. Hayi, awubona ukuthi wenza njani egcineni. Ngiyaqinisa. Bona nje kodwa ngakutholi ukuthi khona umkhuba ayidliwa kudadishwa ntambama uyangizwa. Mina nomkhuba hayi. Ngiyakutshela ngiyabazi abantu abangangani bese bekhuluma kanje. Akazi nje ukuthi ngisoze. Hayi kulungile. Anguthethe izimacala uqhubeke nomsebenzi acela. Yebo. So sibona nina. Ya kulungile nolwazi. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. Wesimanda mathi sami yavukuthele njalo wena Isolanzini sithando sami. hayi uma ungekho emasimini usendlini nzimsini nasendlini awuhlale phansi kancane ukuyeke lo msebenzi lo. Okay uzodaba. Alright kodwa Uyaphila. awu kodwa ngosame ngakhetha lapha kuwena yazi
phela nawo ubona nje mina ngidlula zonke intombi. Oh uyabona ngisho ngababona nje mangihamba lapha ngazi ukuthi ukhona wena. Uyazi sithanda sami. Hayi angithi namhlanje uzoya emasimini angithi. Yebo baba ngiyeza. Uzoya. Kodwa ngizoqala ngikwenze into okudla kuqala. Awuboni ingakho ngisho ukuthi ngakhetha lapha kwena. Awu. Uyabona ngisona njengoba musukhuluma kanjalo yazi uzongenza ngikhophozela ngiyindoda. Hawu lutho. Uyabona wena. Mina ngenza umsebenzi wami. Hayi kuhle ngiyajabula ukuzwa lokho. Yebo baba. Awu ngisangothi ngisondela yabona izinkomo engayikhipha lezincane hayi ngifuna ukuqedela manje. Awu. Awulenzile iphutha baba. Oh ngiyajabula sano sama ungenzele ukudla. Okay. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngisaze kuwena ngifuna ukubhalisa homework. Bhalisa homework ngibhalisa wena mina. Hafethu ya. Hayibo manje wayiphoza nakhe wendini. Asikele phela phela nayo yazi usilengeni vele ngishenye yonke lento yabo. Hlase mfethu ungaphuma sokwazi ukukhuluma yabo. Okay. Sure. Njani? Thina Ngiyaphila. manje watime wrong uzobhaliswa yimini. Hayibo uzothenga ngifuna ukubhala yini right mangabhalini sekusena esikoleni ngingabhala. Okay bese kahle ke bo. Angathi noma ngiyaphoxa kodwa vele emaqinisweni akusiyo homework into engizisela. Ulethwe yini vele phela ulethwe ezinyawo bungeke ulethe homework la. Okay angiqonde ngalo ndlela. Nawe siyazi ukuthi mina ngiyathanda. Ngiyangithanda. Yeah. Ngithanda ukuthi kube njani? Ukuthi yabo sithandane maybe kwamanje angeke understand ukuthi uma unginikeza isikhathi ila lento engisho ithathe serious lapho ungakubona lokho. Homa mina nawe relationship. Hawu. Ngoba ungazi ukuthi mina no school boy asihlangana. Okay ngi-understand lokho kodwa vele esiphela bheka ukuthi school boy akusho lutho. If uthi ngiyathanda nawe angithanda angikholelwa ukuthi hlase impela khona sinikeza inkinga sobabili. Sorry Nkosi yami yazi ngithanda lolodwa lalo lithathile ngeke ngikwathanda nawe uyacabanga nje seklasini sesishare igwini. Ngiyakuzodwa esukubheka. Okay yabo umuntu uma umthanda mina ngancamela ukuthi mhlambe ngingalidli idlo wena because mina ngithanda wena. Uma kudle wena kufanele ukuthi udle mina. Yebo lento le. Sorry Nkosi yami. Anginalo uthando oluningi ngihambe ngifayeza noma ngephi bese ukhona umuntu engithanda ucela uphume kimi nami uzophuma ku. Mina ngicabanga ukuthi ngakhona ukuphuma ko into mayithanda khona ngiyeke. Hawu uyakwazi ukuyeka uzovinjwa yini? Kanjani? Let's say mina ngifuna ifone esitolo yabo enga-afford ngaleso sikhathi. If senginemali ngiyeka. Uzoyiyeka nganayo imali yayo. Uma let's say imali senginayo ke. Ngiyayithenga. Yeah, into eyenzakalayo mina ukuthanda ukuthi unomuntu noma usenaye nje lokho engithanda ngokulini. Wona ngihlendi kanje. Awukwazi kwamnandi sihleli nenkehla lethu. Uyabona kodwa gift. Ya ngiyabona baba. Bathi abantu awubaba. Anazi ngijabula kanje ngihleli nami. Awusihleli Ngani nomuntu ngithatha emali. belungu ngiyosebenza. La, akangingodwa ngisho ukuthi ubhobho nje. Phela mina babuya sincanyana nje bataba. Uyawathola ama piece job ngama weekend kodwa kenze lutho ngoba efunda nje. Kodwa ke wendoda. Yebo baba. Uyabona? Ngibone nangu makoti. Lapha ensimini ngibone igeje liyashona nemvula iyavuma futhi yeyo kulima. Sekusikhathi sokulima baba. Ayikho nathi lento kusebenzisa umuntu. Ola, ngisakhuluma. Axolile. Khuluma nobhuti wakho. Awufunda ukuhlonipha. Abefundela khona lokho ke. Mase befunde kakhulu baba nje. Uyabona? Awungeke. Uzokufaka isagila lo. Angijabali kwayena njengoba ngithi nangu mangcobo ade lima lapha. Nangu ngibona mina. Yabona baba inkomo zakho lapha ngikhaleli. Awu, uyabona noma ngesena amazinyo kahle. Ngiyokuyihlafuna kodwa inkomo. Uyabona? Yidli mfisi. Uyazi ukuthi manje izolinje nafanele kulini. Nonyoko okhulu nje uthola umcabo. Uyabona ngayi. Hayi, makoti lona wangempela. Kodwa ke khona okusalayo. Yini baba?
Kanjani mntimane? Angiboni kahle lapha ugifu wenze njani ngoba bona ngathi indoda evelibhunge nje eyihlala lapha empangeni. Iyobuka Olicious Bay. Uyabona baba Olicious Bay bahambe zonke indawo. Makuvaliwe ikole nje baba benze njalo. Senikhuluma ngami ngikhona manje. Khona angiboni phela umuntu wenze njani. Angiboni wenze njani. Ngoba ngikhala ngithi ngisho ukuthi ubhobho kungilokho nje uthi nasi isikhoma semboza baba. Kade nami ngisahlangana lutho. Kodwa Inkencane, akungani. Kodwa baba usakhala nje okwembozo uthini ke azazabona nje nokuyisketshana besithembisa ukuthi uzovuka isibongo sala ekhaya. Kwakwenzeka nje unaphuta umntana ukuthatha phi lokho uthi mina ngisibone iskate. Angikhulumi mina baba ngento ukuzwe kuthiwa ubonakale. Mina ngifuna ukuthi baba akhombise ukubonakala ukuthi hayi kumise iduku la ekhaya ngenxa yakhe. Uyabona abantu Angasiqedi isikole bafuna ngalinge nje indlale ngami nabafuso awusekho esikoleni ngeke mina ngeze ngimise iduku la ekhaya. Ikhona mina intombi yami yakabiyela engithandayo lapha abiyele Biyela kuphi? lapha ezansi manje angazi. Ngizwani ngamehlo ngizwani ngamehlo wendoda. Kunenkinga ni baba. Ubiyela muphi? La Umakhelwane wami. Yebo. Yona angithi kuthiwa mina ngesibongo. Kundaba zofudo. Khona impela kodaba zofuthi Umngane wakho phela lo baba. Mina ngombukelo ngubani kahle mntana. Baba ngithanda sekuze umuntu asuka athanda intombi kumakhelwane okwazi ukuthi abekhatha labo bantu. Akuloko uthi lo Mina nje ikhona ngagawula ngale emintabeni kude kabi. kodwa nje kuzolotshola ngithini zomsicatha umndeni lapho mawuthi kalotshola. Ziphi unazo? Wamlobolela babhuti omdala. Yini mina kuzoba inkinga? Wayeletha kimi imali. Akamthengele. Uyenako uzongilobolela. Mina ngilandela imithelo kababa. Baba metha akayizwisisi. Yabona ngikutshela mina lokho engushoyo. Ngeke ngikwazi ukukhiphela ngisho. Yabona ujamu lethu no Seliva. Akushuthi phela mina. Ake mbakhe sokuyizona inkomo zami lezo. Shuthi phela mina ngikhaza ukuthi la ekhaya ngeke ngizwe ngemena. Awuthi baba ngimqalaza ukuthi wenze njani ngapha ulokhuzana. Wena baba uvelisale nami ngisayihambela ngeke ngicala ngami. Kwathi Khoso lo sengikhulume nalengane. Vele ngikhumbuze usheni bami madoda. Ngena lo mfazi lo masengiqedile ngifaka ku-flat mode. Angifice sengiyaready. Hayibo, sithando sami. Ukhuluma nabani? Hawu kanti ukhona sithando sami. Hayi bo ngikhuluma ngedwa. Usengitholela nto. Lutho baba. Kodwa ngosikazi nawe sengimuhle yo. Hayi bo, usuzibhoka kangaka ukuthi ngizokuthinta kangaka. Hayibo. Yo. Sithando sami. Yebo. Kanti usashisa kanje awungibuke phela nawe yo. Bangenza kanjeni? Umreveti, awuzi umreveti sithando sami. Nawe uyasiphela akekho uyafane nami. Masungiphola injini manje sithando sami uthi ingane ngozakha ngani phela. Ubala phela lo. Ngisho kanje. Umuntu encane lezo. Hayi, awuthi ngithini manje. Inkosi yami. Ngiyathanda lezo. Nami ngiyathanda baba. Hayi, uyabona wena, ayikho into engathi ngikhiphela ngaphandle. Ngithi ngoqalaza. Ngiqalazani manje? Uhamba kanjani baba ekhaya ngikhona? Yabona nje unikezwa konke umsebenzi uyawenza nawasembhedeni ke ngunikeza distinction lapha uyayenza into yakho. Ngenza sure ngoba ngifuni baba uhambe lokuphuma ngaphandle. Unganele endlini kumele ngenze kube umsebenzi wami lo. Awulasho lavuka uhlanyela mase ukhuluma kanjalo. Wathi angiphindi. Asiphinde baba. Ngiyambonga umdala. Ba lo. Efesi mina unkazi ethu. Hamba kanjani ethu? Zomude John. Efesi ulele ngalesikhathi. Yabo kodwa usifana nje manje isikhathi. It's manje ngasibona isikhathi sisazala. Usethi ngibona lento yenzayo mfethu awukwazi ukuthi ungalela ngalesikhathi awubhizi ngisho noma ngomsebenzi wesikole noma yini nje mfethu. Sayombhala ukuthi drama la. Uqedile shweni? Hayi mfethu. Khathele babe. Khathele shi. Zizini mfethu adobhizi. Izolo sambile nje kathi se library.
Yeah, lokho actually manje ubufundisa lokuphela. Ndayibona tourism ingikhathazile bese ndlela boy Mana phezulu. Angani phezulu yakhumbula ukuthi wena like bu dedicated ukuthi uyafuna ukuthi uyafunda uyaphasa ubufuna even at night. Wenza ngayo manje namhlanje ukhalisa ukuthi manje phela futhi senze ukuthi izinto ebuyishintsha wozithi ukuthi kuba upside down yabo kakhulukazi ngesebenzi ungafuni ukunaka nanokuthi phela futhi kumele uyabuya izinto focus kuzona zonke yabo London wethu yabo nakuLondon mana futhi wena njengamanje usukhathele kahle yonke le ndaba yase-library nje eseceleni wena hlahla umuntu okukhathazele lawo London bese Cela ukungani ukuthi uphosta usithandile. Hayibo. Uthi ngiyabani pasikwana bababe. Unkazi futhi. Hayi ngeke shema unkazi ngiyamthanda shema usithandile kazi indaba emthande kangaka ngoba phela uyamazi usithandile ukuthi. Kanti vele usithandwe yena uyiliphi ke yena usithandwe nje. Ngoba phela bathena kazwani nje no school boy sebenzakalani manje futhi. Mina shema siqala ukungiyengisa-ke nje mina liyabo kodwa kusalayo mina futhi ngiyamthanda unkazi ukuthi angazenza ngikhona ezobona. Hayi ngizomuphoxa ukuthi hayibo kahle wena ukuthandana namadoda abantu awuphole sisi uyofanini. Manje ngenze njani-ke ngizomthola phi ngizomthanda bafethu. Hawu kahle wena uyabona nje nawe ukuthi nonkazi nje akakunakile-ke nje uyithandela usithandiwe. Sizamele noma sihamba siyokusiza edolobheni. Hayibo shema angathi bafethu ngiyamthanda loya muntu and futhi ngeke ngize ngimyeke kuzofanele nje usithande wamyeke vele usithande vele futhi akamthandi. Kuzomele uyisondeze kodwa ngiyekile. Ayeke ukwazi phela okuyisondeza endodeni yomuntu. Hayi ngeke shema khona lokho ngeke ngikwenze kodwa kusala ngiyazi uzobona shema. Khona into engayithandi impela ukuyithondeza mfana kodwa shema uzobona yini. Kodwa nawe uyabona nje nokuthi unkazi akakunakile uyithandela usithandiwe. Cha ukuthi esengenza indlela yakho ukukhuluma wena bezikahlahle ngicabangela anyway bese wena bese uyibhayi drum phezulu mina esingibhalile ngiqedile yonke into that's why ngila yabo mina esengidinga ngisho lami ngikufihlele ukutshela boy wrong manje uthi phezulu abaze bayakhokha esikoleni yabo manje uthi nango December kanti mama shift date simnandi siwa nje pens down uyojaba lapho yazophasa showcase yabo sure wena ezokusadlala amathekeni ayiboshe angisho esingajoli kodwa manje ishe nesikele sifanele nina bese ngabe ngisahamba ukujola nodwa nina matsheli jola phezulu kodwa manje yabo ibheke lento yakho she yabo. Okay, mina esivele ngisafuna ukuya la library ngiyoshaya amanye amakhophi ngizodlula endlini ngithathela amadokhumenti. Ngaphera nami vele ngiphothekile so okay. See you later. Ya ngiyanibiza la gift. Nomngani wakho anibambeki lezi insuku lezi. Niya kuphi? Ngibangisephi? We gift. Yena njalo azikhanda kula dumo buyisa la le phone le. Awubambeki ngikhuluma nawe ucofa ifoni. Uyabo? Niya kuphi kahle kahle? Sathi sibabone nje la ngaphandle. Ngikubizela indaba yakho le ukuthi kahle kahle yini lento yenza esikoleni, uyabo? Ngasonto edlula kade ngibiziwe ngayiswa le esikoleni. Kuthiwa wena esikoleni usaconcentrate noma kusakaya drop enza yonke into le. Uyabo? Ndesikhashana nje. Hayi izinto esikhashana uyalimala esikoleni emsebenzini wakho esikole uyabona. Niyokwenzani ngitshela mina niyokwenza nje banihamba phela nifika manje nini? Niqhamuka esikoleni ufike niyashintsha manje futhi niyahamba. Kahle kahle lazo safuna ukuya ngasestudio ngaphezulu. Estudio La kurekhodwa khona enye demo umculo esafuna ukuyenza. Idemo yini manje amademo? Usukwenziwani ngokhulunywa ngamademo? Phela thina sibatanda indaba zamademo sizazi. Umculo idemo. Yeah. Kuhlangana lapho nje. Kuthi akube into eyodwa. Yabo so first record mase sidemo izosiza sinabantu sibanike emafonini. Yabo idemo kahle sekumsebenzi sesiwenzile. Uze bebone nenzeni. Bese umsebenzi esikoleni wenza nini ke wona? Uyazi nje uzaba umakhabhala ngabo 6. Wena kuzokusiza awungichazeleke mngani wakhe la. Kuzomsiza phi ke yena ngocula? Umusic nesikole but kuyahlangana lezi zinto lezi. Yabona izinto nje ezithi mayithintana.
Hayi. Artwork senza artwork. Yeah, iyenza ukuthi improve lapho kuma subjects lawa angama language. Makuthiwa yibali ngakusiza phi nje umculo ebaleni. Ngakusiza umculo. Uyayibala nje nemali. Uzocash up angathanga to music. Uyadayisa mhlawumbe ngaba basedila wadayisayo then uyacash up kandi imali yabo. Masoba siyawazi ukuthi ubale sengene imali. Ukuthi sibukela nasekuseni mhlasempe abazali basifundisa sifune igoli siqede. Lapha mase umsebenzi mayengaveli umculo usungaxhasa lapho mhlawumbe ukuthi sithole. Yosiza kanjani ngoba phela yazi mina into esengiyibonile nginitshene kule minyaka sengiyiphilile. Labantu abacula isikhathi esiningi uzothi umuntu uyacula uthi uyabona hawu usecwilile mhlambe ama drugs yenza yonke into. Kodwa siyatrenda ku YouTube. Nganishonini njani namhlanje? Siyaphila ngani siphathele izinto. Mina siyabheda nje emhlabeni. Sengenze imali. Ukuthi impilo nje ikhofe yazi. Hayiwa ikhofe ngani ngani? Kodwa impilo nje nayo inento zazo nje so. Awukhuluma sichazele imanje sekwenzekile. Ayi ngikho lo ayi. Sanibonani bangani bami. Hayibo, hayibo yini nahlina nje nina namuncu yini uhlangana nokuhlina kwethu awuphume kithi hambe ngiyanibingelela yini ningaphumi yakho kuhambe endodeni yakho la usixoshela ngapha awu anginandaba vele bengingasile kunina ngihambe indlela yami phuma kithi wena ayibona kuye kube nanendlela uyaphinda wena njalo wena gift nginako ukuthi ngikhuluma nawe lokho ufaka into engazazi yini manje utrend ngiyakhuluma nawe ngimdala ufaka trend yini manje utrend lokho ukhuluma ngakho awufuthi hawo Stumile lapha ku YouTube siyaziwa yabo music video music eyote side yabo sinalento kwazi ngiyakuzwa lokho ngiyakuzwa oh kanti nje ucofana nefoni ubani ke lengane lena manje lokho bhala lano yini manje hlekana la esikazi futhi awolo phethu yiyo kanti indaba lentombazane cha inkinga ukuthi sokuqala kwa isikole uyabheda manje kwayini umculo sekuyile ntombazane cha lona lo uhlanga ngichazela ukuhlangana naphi zonke lezi zinto lo qala isikole uyahlangana nalo nomculo umculo uyahlangana namantombazane yabo hayi ukuthi ke lo muntu lona umuntu kanjani yabo umuntu right yabo mhlawumbe nawe bhuti uzomaza hambe nesikhathi awu kodwa ukumthanda lokuhlangana naphi ke nomculo khona yabo ezisodila nalezi zinto zamademo mina ngizodedela into eningi nama hits amnandi kabe ngomplaza wangisemathandweni yonke into ya flow yabo ayi yabona ke manje usuyakhuluma ke manje usukhuluma ezothando ke manje kodwa ungithethisa yeka shiya lokho uthi manje ungikhumbuza hey ngeke ngahamba nomsebenzi ngale eSwatini yakwazi eSwatini say tourist seshiya umhlaba siyathola mina ngihambile indawo hayi leSwatini uyabona lapha ngafike nami ngayitholela uthando ngaphatha kama2 contract siyaphela safanele sibuye size ngapha eSouth Africa uyabona ngafike lapha ngayitholela ko ntombazanyana lapha eMswazi hey ingane yakho na yinhle kwakuthiwa igama ubuhle hawu uyayisithi masiyikhuluma ngoti it may sikhulunyela utinyela kwani yabona njalo wena uyabona ukuthi njani it may sithi inhlitiyo yami ithi tiki nayazi lo umculo wami umculo ingoma yonke ingoma tiki awu kiki bafana ningitholele lo ngoma le bafana ngisilapha ningitholele lo ngoma le ngiyifuna bafana lo ngoma lizongibuyisela leSwazini ningitholele yona bafana ningitholele kade thetha manje hayi phela le ngoma iyakhuluma le ngoma le ngikhumbuza isithembu sami sathi iyakhuluma le ngoma ningitholele yona thaza ngisifuna nganibambezele ukuthi usendele mina nginawo kodwa kuningi awuzonginika ngoba lokho yahlonipha wena usuthanda ukuhlupha wena nihambana aningishiyeni sale ngilungisa izinto saza ngicabanga something mina emayelana nayo ngiyakhumbula ekseni ngalenkathi ngisafika lapha sure athe sibanga indalo ngithanda ukuba amantombazane manje sathi nami nendithile vele mhlawumbe uyayazi yabo
ngifuna ukuthi ngoshaya idemo mfethu umculo yabo. Hip hop shit. Uyahleka lo mjingo. Cha, it's all about music bese wena yabo. Mfethu ukuthi at some point even ngaso esimuntu siyafunda kodwa music ungasinika something at the end of the day. Kodwa mina athi ngikhoza insana amantombazana. Okay, vele nami music engenza. Yeah, amantombazana ngiyawathanda music yawena. At some point lento iyaconnect, yabo? Shoot now sizothanda amantombazana. Hayi sinazothanda amantombazana. Bona azothanda mina. Hayi okay, done. On. Yeah. No, Masi. Yeah, Asha. Yeah. That's right. Yebo njani? Inkinga manje ucela. Angifuni njena. Phela ngeke nize ngezinto engingayifuni ngenkani. Ngisho ukuthi wenza izinto ongayifuni kodwa siyacela. Mina ngenza njani ngoluthando lakho olukumene? Thathe mfamgomeni phume kimi. Mase ngakani ngawo. Angazi umuthanda uthi intambo uyihenge. Akhen. Ayihenge. Cha phela uthe enze njani ngawe? Enze njani nami? Mathanda ukunquma phela senganquma ngoba mina angimfuni. Ya nolwazi. Yiyo lento engangisho. Waphika ngithi. Ha? Yiyo lento engikhuluma ngayo. Ha? Woza la.